ingulube. Lo bhuta mujojo ingulube. Lo mama ingulube. Lo nubaba mo ingulube. Peppa ingulube. Chatterbox. Usuwalubalele futhi usuzo imbuzi uze kwaPhepha ezodlala. Sabona Suzy, sabona Peppa. Suzy bangabangana bakhulu. Akela kwenzayileni mina izolo. Mina izolo ngiyedamini ngayabona umama wamadada. Phela izolo mase ngaya esitolo nomama sathenga isinkwa, ukheroti. Yini inkinga? Ukhuluma kakhulu uthi nje bla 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 kanjalo nje bla bla bla. Mama uSuzy uthe ngikhuluma kakhulu. Phela nawe Chatterbox nyana nje Peppa. Chatterbox uqinisile? Chatterbox la, Chatterbox lapha. Chatter. Awazi ukuyeka ukukhuluma. Ngingathula nje kalula kabi uma ngifuna. Ayokwazi? Yebo ngiyakwazi. Awukwazi? Ngiyakwazi. Awukwazi. Sukwanele. Ngeke ngisaphinde ngikhulume. Sabona Suzy, sabona Peppa. Sabona Zoe. Ubukeka kahle namhlanje. Ngiyabonga Suzy, ingubo yami entsha le. Yini ungakhulumi Peppa? Yebo, yini ungakhulumi Peppa? Umdlalo obhedayo lo. Umdlalo muni onodlalayo? uSuzy uthe ngiyi-Chatterbox futhi asoze ngithule. Ayakubonakala ukuthi uthuleke manje, angithi? Angeke ngisaphinde ngikhulume. Kuqala manje. Sanibonani. Sabona Deni. Yini ke ngoPhepha? Akakhulumi. Oh, ubani ufuna amagrebhisi? Mina ngiyacela. Nami ngiyakucela. Awukwazi unyasa ikhanda, ukurobha lokho. Futhi awukwazi ukucwayiza. Sanibona Pedro. Yindaba ngoPhepha. Ngiyaphinda sakhulume futhi. Ngobani? Ngoba ukhuluma kakhulu. Angikhulumi kakhulu. Futhi wena uhamba kanje. Buka mina, nguSuzo imbuzi. Uyabona qonda ukuthini? Futhi uthi Mickey boo babu. Akufani nami lokho. Kufana nje kancane nawe Suzy.